Siyanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela impela ke kusewuyena umuzo kamthabela khona le emntubatuba enkomo ngexosha inkomo zinye uphorish pheshenyala zophononi isigodi ngaphansi kwentaba uMachojana. Siyacela usengalapho ngasekhaya mumbukeli weJabulile Jule TV. Yenza okulungile, cofa usubscribe, ucofa notification so that onke ama-video esisuke sikuthulela wona azokhona impela ukuthi aqale kuwena kuqala. Niyazi ukuthi ngasho ngathi lo nyaka lona vele uzophela 6 lane. Asisakhethi, asisayi ngokuthi ubani osibizile kodwa nathi sesiyayifikela kubalaphi bendabuko osaziwayo neyinkinga ke eziningi ezibhekana nabantu. So ke namhlanje sikhona ngempela ke la eNtuzuma kumlaphi wendabuko. Angifuni ukuchaza kakhulu ngize ngeqe amagula futhi angifuni ukumkhulumela kakhulu njengomuntu engathi akasili idlozi phela likhulunyelwayo. Asikubingelele mama kwaJabulile Jule TV. Yebo sawubona njani? Siyaphila, niyaphila kodwa? Hayi sikhona. Siyaphila nathi. Yebo. Mhlambe ungathatha nje ababukeli bengasemakhaya besakubukela uchaza ukuthi ugobela ubani nje mhlambe ubachazele ngawo. Sanibonani babukeli. Lona ukhuluma naye ugobela uNonhlanhla kaMgubi. Ngaphinda ubungo la eNtuzuma. So ke namhlanje sithathe isinqumo ukuthi size lapha sesijwayele ke mina ngiwendawo ke la. Angikucacise lokho, ngijwayele futhi ukubona abantu befika, ngijwayele ukubona ubasize noma phela singeke sikhiphe igama lamuntu ngoba sizile ukuzokhuluma ngabantu kodwa sizokhuluma ngomsebenzi wakho omuhle owenza emphakathini noma owenzela abantu. Siyazi ukuthi abantu baneyinkinga eziningi futhi ezihlukahlukene. Mhlambe mungasithatha usibeke noma mhlambe uhlukanisa inhloko nesikhandi. Yini abantu obasiza ngayo la ekhaya? Kakhulu abantu mabefika bafika beyininkinga kakhulu. Inkinga zabo zihlukahlukene. Ngiyabona. Bese kuthi la kube khona isiqalo sokuthi ke fanele ngiqale ngibheke ukuthi umsebenzi womuntu kuze ngokuqala fanele ke uhambe kanjani, siqala sihlole. Yonke inkinga umuntu noma wonke umuntu mefika ezoxazula inkinga yakho uqala umhlolele. Ngiqale ngimhlolele. Kuyadependa khona abanye ke abangafuni ukuthi inkinga zabo bazazi. Abaqhamuka sebesho ukuthi ke ngicela ma uthi ngisize la nala. Kodwa lokho ke kushaye ke egcineni. Ngoba ubufana nomuntu sengathi umsebenzi owazi ngoba umuntu ngamnika into ayoyisebenzisa kanti khona inkinga enkulu engale ekufanele kuqala kube yona oyilaphayo ngaphambi kokuthi uqhubeke ngoba ungaqhamuka uthi unenkinga yokuthi uphethwe yikhanda. Bese ngithi mina ngoba ngavedane ngiyazi ngina umbhemi esigodlweni angithatha umbhemi bese ngiyakubhemisa kanti leli khanda lakho akulona nje ikhanda kulikhona injulu lapho eqhamuka khona. Fanele mina ngiqale ngibheke ukuthi kahle kahle leli khanda lize likuphathe kwenzakalani kuyini bese sithathela lapho ke siyaqhubeka nomsebenzi. Cha, ngiyayithanda kakhulu, angifuni ungakusho, ngiyayithanda kakhulu leyo ukuthi yonke into before uqala usiza umuntu uqale umhlolelo ubheke ukuthi ukhohlwe ukuthi yena uthini kodwa ukulandelela ukuthi ngempela le nkinga ayibonayo yiyo noma kukhona okungale yokucashelwa. Bakenze uthola ukuthi ukwenza nje isibonelo, kuyenze uthola ukuthi ngizofika ngizokutshela ukuthi angiphumeleli ngezathu sokuthi umama ngenze isibonelo mhlawumbe umama wangithakatha noma umndeni wangithakatha nje lutho angithakathiwe mhlawumbe ukhona into wrong mina engihamba ngoyithatha somehow somewhere isiyangijikela noma iyona exabana nokuthi into zami eziqhubekele phambili mase ngikhomba bathakatha. Mhlawumbe uma singangena nje sesiqala siyazi ukuthi abantu abaningi abasebenzi eSouth Africa emhlabeni wonke jikelele. Mhlambe kunomuntu mhlawumbe ubukela ivideo njengamanje othi ufisa ukwazi ukuthi angasizakala yini mengeza la ekhaya awufuna umsebenzi inhloso yakhe angasizakala. Ngike ngibheke ngoba kakhulu abantu bayantula abanye bayikhona abafikayo bentula. Ngibheke isimo somuntu bese emva kwalokho ngikwazi ukuthi ke ngimsize ngendlela engibona ngathi uzosizakala. Ngiyabona. Bakhona ke
kakhulu lo msebenzi ufuna ukuthi-ke ube nenjula buchopho. Ngiyabona. Akufanele ukuthi into bese uthatha ngokuthi-ke uthanda imali. Ngoba isikhathini esiningi abantu abasebenzi. And nalo msebenzi-ke sawuphiwa abantu abadala. Ngoba sawuphiwa abantu abadala kodwa fanele sibe nendlela yokwazi ukusiza abantu. Kana ngiyakwazi ukuthi abantu ngibasize babe ngawuthola umsebenzi. Ngibasize ukuthi mangibanike into bahambe bayosizakala. Kodwa-ke ngiqale umuntu kuqala into yami ngaphambi ukuthi nginike into yami ukuthi ayisebenzise. Ngiqale ngiyomhlambulula kuqala. Ngoba sabantu sihamba iy'ndawo ey'ningi, iy'ndawo ey'ngafani. Manje mase ufika kumina sengikunika umuthi mangasasebenzi uyojika lapho uthi uMakhosi Mgubu njani akasebenzi. Ingakho ngithanda ukuthi umuntu ngiqale ngiyomhlambulula. Ngikhiphe lezo zinto lezi ayisebenzisa emva kwalokho bese ngiyabuya-ke ngizokwazi ukuthi ngizokunika into ezokwazi ukukusiza. Ngikuzwa kahle. Kukhona lento engifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ngiyayithinta. Kunabantu la othola ukuthi athi umuntu mina nje sengize ngakhetha ukuthi ngcono ngivele ngisindiswe because lento kuthiwa umuthi ayingisebenzeli. Ungabe lowo muntu lowo mhlawumbe ubukelayo njengamanje umesuka mhlawumbe ehambe efike la ekhaya. Ngabe uzosizakala yini? Uyakwazi ukusiza umuntu osethi nje mina sengize ngakhetha ukusindiswa ngenxa ukuthi umuthi ngiwusebenzisile kunokuma awungisebenzeli futhi kunokuthi into zami zibe wesimangise umuthi ibheda kakhulu. Lana ke khona babukeli into ekhona. Umuthi akona wonke umuntu. Umuthi unabantu babo. Yeah. Ngoba umuntu mayefika kumina eze kumina fanele ngibheke ukuthi ke umuthi uyavuma ukusebenza kuyena idlozi lakhe liyavuma yini. Ngiyabona. Ikakhulu abantu amadlozi asesetshenziswe kakhulu ngemithi. Thina ke balaphi bendabuko fanele singagxili kakhulu emithini fanele sibuye sisebenzise neziwasho. Yeah. Ngoba mosebenzisa isiwasho kakhulu kumuntu ongasawusebenzi angamsebenzeli umuthi uyasebenza. Kuya nokuthi ke isiwasho sakho sithake kangakanani kanjani kuze sikwazi ukumsebenzela. Ukushuthi ngamanye amazwi awukwazi ukukhuluma idaba lokuthi uthi umuthi awukusebenzeli isiwasho sikusebenzela khona kodwa kufanele kusebenzele. Yes. Ngoba kakhulu abanye imithi ngempela ayibasebenzeli. Sidalo. Nginawo abantu bami engibaziyo ukuthi ke lo umuthi omsebenzeli fanele ngimsebenzisele ini iwasho. Yingakho thina abalapha bendabuko kungafanele sigqile kakhulu emthini. Fanele sikusebenzise konke ngoba abantu amadlozi abawafani. Ya kunjalo impela. Mhlambe kunomuntu ke nje obukelayo njengamanje ozothi ngiyafisa ukuza kulomuntu lo ngimona ukhulumayo njengamanje kodwa manje noma uzongisizani because ibhizinisi lami alenzi kahle. So uyayifuna into angathi mhlambe eyokubooster ibhizinisi lakho ibhizinisi lakhe libe right. Ngabe mayeza la ekhaya nanokucacisa nje lapha ekuthenini ukuthi abantu abeza la ekhaya uyakwazi ukuphakamisa inhlanhla yomuntu obukelayo mhlawumbe ungamthatha umbeke la ekuyibhizinisi. Yebo ngiyakwazi ukuthi umuntu ibhizinisi lakhe imali ingafukulekile ngalendlela ayifunayo ngiyakwazi ukumlekelela kodwa ke hayi ukuthi ngiyathwalisa. Futhi mangizofuna nje into okuphila mina la ekhaya kahle siyaphilisa. Hayi ithwalo cha sisebenzisa ngoba nami ngenza isiqiniseko sokuthi ke leli yeze engizokunika lona lizokusiza. Hayi ngizokunika isigubhu angisebenzisi. Ngiyabona. Ngike ngakuzwa ukukhuluma ngendaba yokugeza umuntu ngiyazi noma ngingenalo ulwazi oluphelele kodwa nginakho lokho emqondweni wami ukuthi mhlawumbe umuntu magezwa mhlawumbe kuyolwandle okanye mhlawumbe kuwempophomeni. Ngabe mhlawumbe awucacise noma uhlukanisa inhloko nesixhanto ukuya empophomeni noma ukuyolwandle abanye ke umuntu usuke ehambe egqokela impahla zakhe ngoba ngigqokile ngiyempophomeni ufike ngigeza abanye uthola ukuthi kuba nesibonakaliso sokuthi hayi wena faka ijazi uye empophomeni faka ijazi elinesiphambano eliyelo
uyijuba uye empophomeni njalo. Kubaluleke ngani ukuya empophomeni? Kubaluleke ngani ukuyolwandle? Awucacise la. Okay, so qala lana ukuya empophomeni. Yebo. Okuya empophomeni kakhulu kubantu abesithunywa kubalulekile. Ngoba ngesikhathi uye empophomeni ukhona amandla osukuyowalanda khona. Yebo. Abantu besithunywa. Okay, seke ngibone ukuthi abantu bahambe bokwenza umsebenzi khona empophomeni kuthiwa bayolahlwa empophomeni. Kahle kahle impophoma yokuyolanda amandla kubantu abanemimoya yani yesithunywa. Yesithunywa. Kodwa manje ngendlela sekusebenzeka ngayo ke seke ngibone ke abantu kuthiwa bayosetshenzwa empophomeni. Ngizokhuluma nje nami ngiye ngibone uthola ukuthi nakho umuntu uphethe izinkukhu, uphethe akuphethwe amakhandlela yonke lonto leyo yempophomeni. Kodwa manje anginayo phela i-understanding ngempela. Kwenzakalani kahle kahle? Impophoma kahle kahle eyamandla. Ngoba siyizangoma. Kodwa egcineni asambi nabantu nedlozi kuphela. Sihamba nesithunywa. Yes. Lesi sithunywa faneleke mase ngisiphakamisa ngihambe ngiyosenzela ukuhamba kuphi empophomeni. Ngiyabona. Yes. Mase ngiyenzele ukuhamba empophomeni ngiyophakamisa isithunywa sami. Sengaba ukuthi ke ngoba nginabantu abadala nginesithunywa nginedlozi. Ngingahamba phela sengiyokwenza konke ngoba akufanele kube khona okulahlayo. Ngizophakamisa isithunywa sami bese ngihlambulula abantu abadala bami ukuze lento enze njani bese iyahlangana. Impela. Ukhona omunye umuntu mhlawumbe ozothi uyabukela nje athi mina ngaze ngiye empophomeni, angaze ngiye olwandle. Ngiyayiphilela kodwa futhi manje hayi into zami ziyahamba kahle. Omunye mhlawumbe athi akaze ngiye empophomeni, angaze ngiye olwandle. Ngabe uma kuthiwa nje mina nje ngenza isibonelo angiyingeni nje indaba olwandle, mhlawumbe lokho kungangilimaza kangakanani, kungenza umonakalo ongakanani empilweni yami lokho kukodwa. Nanokuthola ke musu uqedile ukuphendula, nanokuthola ukuthi ulwandle nempophoma ikhona kuphi okunamandla noma ikhona kuphi mhlawumbe ukubaluleke kakhulu noma kuyadingakala konke kudiphende kutheni ukuthi uma usuku uhlole ufice kuphi kuphi bekufanele akwenze lowo muntu. Okay, ake siqale lana ke ngoba ngicacisanga impophoma nolwandle lezo zinto zombili zibalekile ngoba kakhulu thina abalaphi bendabuko neziba zibalekile kuthina. Iziba leso iziba yes zibalekile kuthina. Kodwa manje asisangeni kakhulu kuzona. Usasihamba kakhulu umngeni. Uyangizwa singithini? Ngoba iziba ekhona manje eke sizibone ayiphile kahle. Ingakho sesisebenzisa imngeni. Nasemngeni uma ufika usufika ubheka indawo eziba ongakwazi ukwenza njani ukusebenzela kuyona. Kahle kahle ulwandle nalo lubalekile kakhulu umuntu wendabuko. Ngoba moya olwandle ilapho oyokhuluma khona nabantu bakini abangasekho. Bese ke ukwazi nokubanikelela ngoba nokuthi ke moyocela for instance uma uhamba uyocelela umuntu omsebenzayo ulwandle okusebenzisa kakhulu ngoba uyakwazi ukuxhumana nani nedalo impela. Manje kubalekile ukuthi kuzibalekile zombili lezi zinto impophoma nolwandle bese kuzoba iziziba. Bese zoba iziziba. Okay. Kubaleke konke ngiyezwa. But la ngifuna ukuthola khona isekuthenini unomuntu mhlambe nje manje obukelayo othi yeyi sengihlupheke ngahlupheka kuthiwa mina mangihamba kubalapho bendabuko. Othi ufica ukuthi utetisa isilwane okanye washadisa nesipokwe. So izinto zakhe nje ziyambhedela. Yonke into emizamo yakhe athi uyayizama iphelele emoyeni. Umunye mhlawumbe uthi uyasebenza kodwa mhlawumbe akaboni ukuthi ubhekile. Impilo imile nje kodwa uyasebenza kodwa nje semthatha. Omunye akasebenzi ukusebenza kodwa ngisho ukuthola umsebenzi. Ngabe lento yokutetiswa kwesilwane noma ukushadiswa nesipokwe yonke le nto leyo ngabe umdliwa ngabe yini because emzini eminingi ziningi inkinga ezikhona futhi ababhekene nazo ezazi ezithintayo nalento.
ngabe lo muntu obukela nje manje othi ufisa ukuzala othi sengibahambile abalaphi bendabuko kuthiwa nginomdliwa ngiwukhiphe phinde kuthiwa nginomdliwa okanye kubo kunomdliwa okanye utetisa isilwane ungabe ushadise nesipho ngabe uzosizakala uyakwazi ukumsiza umuntu onjengalowo muntu impela ngiyakwazi ukumsiza ngoba seke ngaba nawo abantu abanayo lo nkinga ngakwazi ukubasiza kakhulu ngiyabona impela kanti futhi ke khona nezinye izinto abantu abalaleli afanele bayazi akubona abantu abanelwane ngoba umuntu khona nje wakwafika iclient lami wathi ke uyezwa mehamba ukuthi unesilwane kanti mase ngithola akusona isilwane yinto eyayifakiwe phakathi egcikeni manje lento ihamba iyabazungeza bonke kodwa hayi ngoba kuyisilwane uyangizwa ngithini ngoba isikhathi esiningi ngiyavuma abantu bayilwane ya kodwa akuyona ingqikithi leyo khona into esuke yenza imimoya abantu bese yabahaqa akubona bonke abantu abanelwane qede kuvaleka zonke bese kuvaleka zonke izinto ingakho ke ngithanda ukuthi umuntu uqala ngibheke ngihlole kuze ngikwazi ukuthi ke asizakala imajority yabantu asebefike phakathi kwaleli khaya befuna usizo akekho noyedwa sekawakhala bonke ngizwa incomo ngendlela abancoma ngayo ngiyabona impela ngoba khona nje bake bafika basho ukuthi ke ma sesihambile indawo eziningi sithi ke siyosizakala kodwa sibona singasizakali nala sesiza ngoba siyalahlela sebekhathele ngoba into ephela abantu angithi uyazama umuntu uthi uyahlanganisa impilo uthi uyahlanganisa impilo kanti akuzuhlangana bese kodwa manje uthi uyafika phakathi kwaleli khaya uthi uzothola usizo bese ke ngiyakwazi ukuthi ke uNkulunkulu nedlozi likwazi ukuxhumana ingakho ke ngithi mangiqala ngisebenza umuntu ngiqale ngikhuleke kuqala ngoba ngiyenzela ukuthi uNkulunkulu nedlozi akwazi ukungisiza kulo muntu lo engimenze njani engizomsiza osenenkinga hayi ngizwa kahle kodwa kukhona le engicela ukuthi nguzwile usuchazile wathi awuthwalisi futhi awunazi igubhu okusho ukuthi nje usiza nje abantu ngendlela nje eqondile okay la esengifisa ukuthola khona ngifisa ukuthola sekuthenini kukhona lento abayibiza ngokuthi ukuphakamisa inhlanhla ngabe umuntu obukelayo othi ufisa ukuzophakamisa inhlanhla la ekhaya angeza uzosizakala noma hayi lutho wena ulungisa idlozi lakhe liqonde lihlanzeke then into zakhe zimambele kahle hayi impela ngifuna ukuqamba mangayi angiphakamisa inhlanhla into nje engidila nayo idlozi cha yidlozi nokuthi umuntu ngilungisele inkinga zakhe bese ziyalunga kodwa kusukela kuphi emsamo yilapha inkinga evela khona ngifuna uqamba manga ngithi ke ngiyaphakamisa inhlanhla cha mhlambe ke ungaphinda usicacisele sisangikhonele ngilibele ukuyibuza ngiyengibone abantu mabefika olwandle vele ikhathi abantu babhizi manje ba olwandle so zoba kuse festive nje so ngiyengibona abantu befika olwandle akhuleka phosa imali usiza ngani kubaluleke ngani ukuthi mukhuleka noma musemfuleni ngabe isezibeni uphosa imali ukhulume lokho okukhulumayo noma haya ayikho inkinga noma ungafuka ukhulume nje ungaphosanga imali ungaphosanga lutho kubaluleke ngani ngahamba ngingaphethe imali ngifike ngikhuleka olwandle kakhulu ngoba usuke uphonsa imali olwandle usuke lapho uzocela edalweni zakho ukuthi zisondele kuwe zizokulalela njengomuntu ozoletha into eyisithebe kubona ecebezela ukuze bakwazi ukusondela abantu abadala kuwe yangizwa ngiyabona kubalekile kakhulu ukuthi ke ngoba mawucela ngeke ngiqhamuke nje ngithi ke
Abantu abadala ngicela u1 no2 no3 ngingaphosanga lutho ngingaceli ngalutho into mina engiba interested ngakho siyabasondela eduze kwami. Fanele ngibaphonsele imali emhlophe ukuze bakwazi ukusondela. Yes. Kubalekile kakhulu ke lokho. Angifuni ukudlala ngawo. Nakhona lapha empophomeni. Nakhona empophomeni ngaphambi ukuthi ke ungene uzosebenza phela khona ubaba lapha yana. Umnikazi wempophomo. Umnikazi wempophomo afanele uqale ucele kuyena. Ngaphambi ukuthi wenze njani ungene. Nawe ngeke ufike nje lemzini wami uvitani ufike uzongena. Ngikubona usuntanta. Ungacelanga ungene emakitchen ungene emakamereni ungacelanga ungacelanga ungena. Fanele mina ngivumele ngithi hayi ungena ngani yami lapha ungangena lapha yana njengomnikazi womuzi. Nje kanjalo ke nasepophomeni khona umnikazi wakhona. Ofanele ucele kuyena. Nasezibeni khona umnikazi wakhona. Ofanele ucele kuyena. Hayi ngiyayizwa. Ngiyayizwa kahle. So ngokolwazi onalo sesizongena nje sibuze ukuthi impophoma noma iziba kuyenzeka singabi nawo umnikazi wakhona nanokuthi uba nomnikazi wakhona kudlala indima engakanani. Since ngingenile kule journey le engikuyona angaze ngizwe kuthiwa impophoma ayinamnikazi. Yonke into angaze ngizwe ngoba uba nayo lo fiye oyizwayo uzongena empophomeni uthi no la ukhona umnikazi wakhona. Especially nale moya esinayo. Noma ungeke umbona. Noma ungeke uzumbone uba nayo lo fiye. Mina ke kakhulukazi angifuni uqamba amanga ngoba ngindla amanzi. Ngiyabona. Ngithi mangiyoma noma ngezibeni ngiyoba ngempophomeni khona isayini ezoba khona ukuthi ukhona umnikazi wakhona la. Okuyiyena lo osukunikela kuyena. Nginikela kuyena engizocela kuyena. Hayi ngiyakuzwa. Sesizogoqa. Mhlawumbe ungasipha amanamba akho mhlawumbe khona umuntu obukelayo ozothanda ukuza kuwe. Mhlamba usalusuwasha amanamba akho nanokwazi ukuthi iziphi izinsuku oyisebenzayo. Mhlambe bafika nini abantu mhlamba basuke befisa ukuxhumana nawe. Okay. Inamba kakhulu engitholakala kuyona ilena 8083 96 23 938. Ngicela uyiphinde futhi mhlamba khona ongakayizwa. Okay, it's 083 96 23 938. Njoba ke babukeli senizwile kuchazwa inamba yiyo ke level la escreenini mawukuthi usafisa ukuthi usondele la ekhaya ufuna ukusizakala ungakwazi ukuthi usondele kuze ukwazi ukuthi usizakale. Thina nethimba lakwaJabulu Jule sesiyayigoqa futhi sesiyahamba kodwa ke before sigoqe sivale mhlambe iadvice yakho ongayipha abantu ikakhulukazi abantu abaya kubalaphi bendabuko ungathi yini futhi ongayisho ukuthi ongathi mhlambe iyayishaya abantu abaningi njengomuntu osunesipiliyoni kulomkhakha eyayivimba abantu ekutheni ukuthi bengaphumeleli impilo imi iziphi izinto oyi-experienceile oyibonile eyishaya abantu kakhulu balaleli into engiyibone kakhulu ishaya abantu iyodwa. Ngeke ukuthi ke ade usuhambile osizakala kwenye indawo angasizakala. Ngithi mangifika la sengizothatha i-daily sign sengikunika umuthi sengiyawugoqa sengithi ke hamba usebenzisa. Qala into ebalekile kumuntu akaklinwe asuswe lizinto ngaphambi ukuthi senze njani uthatha umuthi. Okwesibili into eshaya kakhulu abantu abalashwayo abantu bayithanda into esheshayo. Bayithanda kakhulu into esheshayo. Ufuna ukuthatha umuthi namhlanje kusasa sekuright. Bayithanda into esheshayo kanti uyalinda izinto zakho mafuna uma ungenzi ngemlingo ngingathwele ngenzi ngoba ngenza nami naleyo nkolelo ukuthi umuthi othatha manje usebenzisa sasa kunezilwane lapho hayi ayikho into enjalo impela abantu bayithanda into esheshayo kanti
mina ngesikhathi ngikunika into sengiqeda ukuhlambulula ngiyacela edlozini kube ilona idlozi elizongilekelela ngoba ke ngikalele nje nami ngi-estimate ngithi hayi after 3 days khona umehluko ozoba khona ngoba sengizwile kubantu abadala sengilalelile ukuthi abantu abadala bathini kakhulu into eshayayo asilaleli amadlozi ethu ngoba ngike nawe ngesikhathi usuka la usuka khona uziye la kumina uthunywe idlozi labani idlozi lakho idlozi lakho ukhona mawufika la kumina ngikutshele ngithi hayi ngizokwenza into mhlawumbe ngizohamba ngiyogeza mhlawumbe ngizohamba ngiyokwenzela ilade noma ngizohamba ngiyokwenzela isimayo lalela idlozi lakho ngoba noma idlozi lakho lathethula kanjani kodwa likhona leli liphilayo kuwena ngesikhathi uzwa ukuthi ke hayi ngathi ke ungifikile kumama uMgube angizwa kahle lento hamba uyokomunye umuntu onjengami uyobhekisisa kahle kuyona qinisekise ngaphambi kokuthi into uyenze njani uyenze mawunama doubt ngaphandle mophume uthi aphume esikolweni sami unelisekile hayi lonto sesingakwazi ukuthi siyenze into eshaya abantu leyo bafuna into ukuthatha namhlanje kusase manje besikusasa seku right kanti umuthi noma isuwasho siyalindwa ke sithathe nje nesonto singenzi lutho kanti wena ngaleso sikhathi ufuna into enjani eshesha manje eshesha manje hayi abantu abathweleke abenza njalo angifuni ukungasho angifuni ukukhohlisa mina angithwalisi mina ngiyalapha pure asibuye asize la kunodadewethu kunabafowethu othola ukuthi baphuphunyelwa izisu okanye nabo abafowethu kuthiwa mhlawumbe uthola ukuthi ngenze nje isibonelo ngami uthola ukuthi ngibe nentombi yaphuphunyelwa isisu but senguthola lokho kuba lapha bendabuko angikwazi ngisho ukwazi uthola ukuthi naye lo dadewethu mhlawumbe naye waphuphunyelwa isisu noma ngeke ngize ngibe nayo ishop because mina ngumuntu wesilisa ngi-experienceile ngabantu besimame yabo entweni kanjalo ngabe usizo lusuke lisekhona ngakhona ukusizakala uthola ukuthi umuntu ubhekene naleyo nkinga so izimo ehamba kubala bendawo ukuthi into zakho ziyabheda ibhediswa ingane yakhe yaphuphumayo okanye ngumawayo okanye umawayo nayo uyatshela ukuthiwa kunengane yaphuphumayo kuwe ngabe yenzeka into efana naleyo ukuthi umuntu esifazane aphuphunyelwe isisu uthola ukuthi akazi yena ngowesilisa ku-obviously kulula ukuthi angazi kuyenzeka kakhulu kuyenzeka ngoba abanye uthi masuqala phansi ingakho ngithanda ukuhlola kuqala uthi uyabahlolela uthola ukuthi no khona umntwana owaphuphuma bese ke emva kwalokho kufanele lo mntwana enzelwe something ukuze kulo mntwana enze njani akwazi ukuletha inhlanhla kusisi wakhe noma alethe inhlanhla kuma wakhe okanye kubaba wakhe noma kubaba wakhe ngoba into eziningi ungathola ukuthi mina ngoba ngumakhosi ngaphuphunyelwe isisu kodwa kungavaleli mina kuyovalela ingane zami mase ngingasekho emhlabeni ingane yami masihamba iyobheka ithola ukuthi no uma waphuphunyelwe isisi ile ngane lena enjani engivimbela into zami zingaphumeleli kodwa lo muntu kodwa uyakwazi ukuthi ke ngikwazi ngomsiza ibuyele impilo yakhe normal sengizosale sengiyibuza nje le noma bengeke ngize ngiyibuze noma ibheke ngingabalekile ngaleyo ndlela siney'nsizwa la sinodadewethu abathandayo ukushelwa siney'nsizwa ey'funa ukuba amasoka so uma iza la ekhaya ekanye udadewethu okanye insizwa izosizakala yini zithi nje cha mina ngifuna ukuqonywa nje okanye mina ngifuna ukushelwa abanye bahlukeneke khona abanye bathi mina ngifuna ukushelwa umuntu onemali ukuthandana nomuntu onemali nazi insizwa futhi nazi into ngoba phela khona nezinsizwa othola ukuthi cha nje nifunela nje inkosi yamosi sabanemali noma odadewethu afuna indoda enemali bangeza yini la basizakala una into enjalo nginakho ukusiza abantu besimame kodwa kakhulu ke ngithanda ukusiza abashadile ngoba ukubona umuntu ufike umnike into bese ayisebenzisa impilo inzima impilo futhi ke ngeke uyazi kusasa ukuthi izophatheleni ingakho ke ngithanda kakhulu ukunika abantu abashadile ukuthi ke ubavusa imizi yabo
ngiyabona kodwa nabo obhuti phela ngoba esikhathini kodwa ke kakhulu ke ngiyabasiza nabesimama. Kodwa ingane esukela ku-20 kuya phansi hayi angisiza. Kodwa futhi ke ngisiza labo bantu kakhulu engibona ukuthi ke bahleli emendweni yabo. Umendo yabo iyaxeka. Ngiyabona. Kakhulu ingane ke ngingathanda ukuyisiza ngoba usho ukuthi uyabasiza nabasuke beqinisa ubudlelwano babo. Impela. Hayi. Ngizwa kahle. Kodwa hayi ingane zesikole cha laba bantu phela abakayazi impilo. Hayi khona uqinisile. Abakayazi impilo cha. Ngeke nje ubone ingane yesikole izongena la isizofuna ukusizakala ngixosha impela. Ngoba ngifuna ukusiza labantu asebenjani asebemkantsha ibomvu sebazi ukuthi bayaphhi nempilo. Impela. Ulungile. Phela nami ngoba ngishadile nje ngeke ngikwazi ukuthi ngizofela umuzi wami. Fanele ngizama ukuthi umuzi wami ngenze njani kuqinisa. Kodwa phela angingasho uphethe uMakhosi uqinisile umuzi wakhe. Cha ngiqinise ngethongo. Ngoba babukeli bazothi hayi kusho uMakhosi uqinile umuzi wakhe ngoba khona ukuthi ke kwenza izinto edlozini ezokwazi abantu abadala abanihlanganise ningaxabani nibambane nje. Kakhulu kuthina abantu bemoya. Hayi. Ngizwa kahle. Mhlambe ke sesivala na uDisember usufikile. Kunomuntu osuphelayo unyaka. Uthi hayi vele lo nyaka usuphelile. Angitholanga lutho, angisebenzanga lutho, alukho ushintshe engulibonile. Kodwa usenayo into ethi mhlambe ngonyaka ozawuzolunga. Noma umunye usegive uphile. Mhlambe iadvice ongamupha yona njengomlaphi wendabuko ngathi akaqinise kakhulu kuphi since ebona impilo ingahlangani. Impilo lokhimile. Omunye uthola ukuthi beyihamba kahle njalo izinto. Yonke into ibihamba kahle iflow kwamane nje konakala esikhaleni. Yashintsha impilo yabheda. Okay, balaleli kakhulu kulaba abahlanganisayo impilo ingahlangani. Ithi mina banga give up. Abaqhubeke bazame. Ngoba izinto ezinye imsamo iyayibulala izinto zomuntu. Kakhulu angifuni uqamba mangama okonakala imsamo izinto ziyahliphika kakhulu. Ngiyabona. Noma kuthiwa umuntu ongajwayele ukubheka okuphephele ngakuthina abalaphi bendabuko khona usizo ozolithola. Ungathola ukuthi ke uzovisitha thina abantu balapha bendabuko kuqhume ithumbu leli adeli njani livalekile. Ukwazi ukubona impumelelo yaphambili ngoba kakhulu abantu abawunaka umsamo mumbi. Umsamo uyayibulala izinto. Ngabe uthola nengane yakhe isibhema iwunga, ingane yakhe isiyenza into ebhedayo kanti inkinga ilapha imsamo kakhulu. Ingakho senganedlozi ngiyabonga elangena ngoba langenisa kakhulu ngikwazi ukugxila ngezinto zalo. Hayi ngizwa kahle. Kakhulu ke umsamo obulala izinto. Ubulala izinto. Noma kuthiwa ukazi ubheke emlaleli kodwa ke awusukume uyobheka into zakho ukuthi umsamo wakho umkangakanani, umkanjani. Uyalungiseka nomsamo. Mangulungisa umsamo ngabe kufanele ngilungisele mina befanele ukulanda umlaphi wendabuko ukuze ukwazi ukuthi mhlambe ngisizakale kithi. Ikuphi okufanele ngikwenze ngoba hayi umsamo wami mhlambe nakho sengina nami ngiyasola. Noma kanye sengithole kuthiwa umsamo awukhanya ukho kahle. Ikuphi okufanele ngikwenze ukuyilungisela mina noma ngilanda umlaphi wendabuko azongisiza. Ngisacela ukubuza lana ke nakho uyagula. Awukwazi ngisho ukusukuma phansi. Ungakwazi ukuyithatha uyebeka esibhedlela? Okay ngiyabonga. Kanjalo nawe ngoba umsamo wakho ubheda uzophoqa uhambe ulanda umlaphi wendabuko kwenze njani? Azongilungisela. Kodwa futhi bese nawe uyabheka ukuthi lo mlaphi wendabuko ufika mebethele egcekeni noma enza ngani wenza ngento enjani ngoba siyenza phela abanye bashiyilwana. Yes. Yingakho ngithi ke isikhathi esiningi umuntu akalalele inhliziyo yakhe ngoba akusho ukuthi ke idlozi lakho melihambile asuke wonke amathongo. Lalela inhliziyo yakho ukuthi iyavuma yini.
kodwa makube unenkinga yomsamo ngeke ukuthi ke ugula uthi ke angisakwazi nokuvuka phansi uthi ngizoyiqokula ngiyebeka esibhedlela kodwa fanele wenze njani uthathwe wena uyobekwa kuphi esibhedlela ukuze wenze njani usizakala kanjalo ke noma unenkinga yomsamo fanele lande umlaphi wendabuko lona okuyena osekubhekela inkinga ayokulungisela lo obona inkinga nanokuthi ke mina ngingakabi ilento engiyona ngangamhamba umuntu oyedwa ngangithatha ngihlukanise makube lento le engizwile kulokuqala ngiyaphuma kubo bonke laba abantu ngangibuyela back kulokuqala ukuthi enze njani angilungisele ngoba ukushuthi ukhuluma into enjani efanayo ekuyiyona yona ngeke ukuthi abantu abathathu baze bakhuluma into eyodwa kodwa ungesiyona ngeke fana noma uyothenga esitolo uyaqhathanisa ama price ukuthi irice ishibhile la irice liyabiza la hayi angibuyele kaSpar ngiyothenga irice angithi kanjalo ke fanele uqhathale ubheke uthi okay sengimzwile lo mlaphi wendabuko ake ngiphinde ngilapha yana ngiyazi ukuthi ke vele lokuqala usuke seshilo usebezwile ukuthi uyeza kodwa enza into khona izoba clear nawe uzothi mase usizakala ungayisoli ngikuzwa kahle ukhona le ngicabanga ukuthi ngizobe ngenza iphutha elikhulu mangingayibuzi sikhulume ngokuthi uyawasiza abantu kube ngconywana ukhona omunye umuntu othola ukuthi athi noma ake ngiyibeke kanje ngabe ukuba yisoka kwami angikhulume nje ngiqondise kubantu besilisa angifuna ukukhulumela kakhulu abesimame because ngazi ngibe umuntu wesimame kodwa ngicabanga ukuthi kuba besilisa ngakhuluma into eqondile ukuba yisoka kwami banentombi eziningi ngivakashela intombi eziningi mhlambe almost 10 kuyaphezulu kungaba namuphi umthelela omubi kumina ngabe kunomngozi ngabe ku right uma ukuthi ku wrong imuphi umthelela omubi okungaba nawo without asibeke eceleni izifo ngabe khona nomunye umthelela omubi ongaba nawo ukhona kakhulu umthelela ukuthi ke moyisoka ube nenkinga khona into ekuthiwa yilumbu khona amalumbu alaphekayo khona amalumbu angalapheki nanokuthi ke kakhulu ngizokutshela iqiniso abantu besifazane bayithanda imithi bebethanda imithi kanti wena ade usunomuzi usuvusa kulo muzi masuvusa aqhamuke lo othi ke uyantshontsha naye ngoba phela ngithi wena usuyilungisela ukuthi hayi ngifuna ukuba isoka ngifuna ukubukeka mangiphuma ngaphandle aqhamuke lo meqhamuka lona naye ngeke uzomthetha ukhona unkosikazi angithi ngeke athanda ukuthi ke ulokhu umtshela ngonkosikazi wakho ufuna ukushaya u5 phela naye umsukelile emgaqweni ehambela into azoyenza njani uzobuya back ezekuthini uzofuna naye ukuthi ke ngimtholile ulokhuza ubhuti osebenza kamasipala lo bhuti osebenza kamasipala ngeke le mali ngiyidinga yami akeze usho kumina ukuthi ke unonkosikazi uzothi ngeke ngidlala umuntu wesilisa engangiphi imali azofuna usizo lapho masefuna usizo usonze njani uyamnika into kanti usobhidliza umuzi wakho umunye umuzi kuhle kubi ubuhle bakhona ukuthi phela nawe uma usuyibona usinsizwe sokhazimula yonke indawo kodwa ububi bakhona buyakudestroyela izinto uzuyisole kusasa ngizwa kahle ngabe khona okunye engijwayele ukukuzwa la bekuthinta udaba lokuthi uma usuyisoko uvakashela ulala lapho ungadestroy isithunywa ungadestroy idlozi lami kakhulu ngaba namuphi umthelela futhi omunye omubi ngoba nginakho ukuzwa lento yobusoka inkinga kungabe ngahamba kungivalele yini na into zami kakhulu lokhu ukuba yisoka uhambe ulala nabantu besifazana abahlukene laba abantu abesifazana abahlukene okunye umuntu wakhipha isisu ngeke azakutshela
lo munye umuntu wesifazane uthi uyalala naye kavedane into zakhe zinje zihliphizekile unedlozi elimbi. Lo uthi uyalala nomunye umuntu wesifazane kanti nje ade aqedwa mhlambe laba abantu elala nabo babe labantu abasebenza ngezithwalo kakhulu. Kona abantu abathi khona laba abantu abasebenza ngezithwalo ukuthi ke molala nabantu ke emantombazane uthatha inhlanhla zabo ezinyeni. Yezwa lona. Kanti lo muntu usebuya kuyo wonke lo mkhakha. Wena uzoqeda lapho uzowenza njani? Uzoyingcolisa ngayo. Ukulala nomuntu wesifazane ongeyena umuntu wakho kuyingozi kakhulu. Ngoba nedlozi lakho linjani liyangcoliseka. Uzuyibona usunesigcwaco. Uzibone nezinto zakho engasahlangani. Uxa ukuthi yini kanti wena uhamba osukela kuini osukela inkinga atihlalele. Kwaqeda kwavaleka izinto. Kwaqeda kwavaleka izinto. Awungitshele mangase ulala nomuntu owaphuphunyelwe isisu. Expecteni. Ulale nomuntu mhlambe owadlulelo umkhwe isoka wangageza uexpecteni uzobukhona zonke izinto zakho zoflow ngeke flow noma ungahamba uthi uyegeza olwandle ngeke fanele uzubuye uze kuba lapha endabuko bakususe lento yabo uthi lapho usuyakhosteka ngento encane nje ngento encane ungayinakanga ngokuthi ke uthanda ukwenze njani ukutshengisa ukuthi uyinsizwa yakwenu phela wena uyisoka kuhle kubi uba yisoka hayi ngoba kakhulu idlozi lakho ufanele uhloniphe ngoba khona namanye amadlozi anyanyayo umnuko aclean amnyanyayo umnuko ukuthi ke mohamba ubhabhabala yonke indawo likushiye uzuzizwa ukuthi yabona la ngikhona hayi ngathi anginamuntu ngedwa ke manje ngoba idlozi lakho selikushiyile selinyanye lento oyenzayo lakhetha ukudikibala kanti ke abantu kakhulu balaleli abantu besilisa ngicela abayigweme kakhulu ukuthandwa lapho sukhona hayi ima awuthi ukuzinza uhlale khona unganyakazi ngoba isikhathi esiphila kusona sesinzima kakhulu akusefani naseqaleni kwakungcono ukuqala ayi manje sengathi kunzima kakhulu umuntu ade sebenza kahle athi ke imali akasayiboni athi nasemsebenzini sekuyabheda yingoba uyena osukele inkinga ihlalelo wayisondeza eduze kwakhe qeda kwavaleka into zakhe usezoqamba amanga aqambela abathakazi hayi ngoba umuntu ongithakazi wakwavelela umuntu omthakazi wakwavelela ngoba manje noma engasathakathwa wenze njani egcineni uthi uyathakaza ukhomba abathakazi kanti uyithakathe yena impela kunjalo. Hayi mina ngizwa kahle impela hayi ngicabanga ukuthi sengiyagoqa noma sizabe ngithi ngiyagoqa kodwa manje mase kubuye okunye yabo impela so ukuphila isikhona mhlawumbe ungabazisa ababukeli ukuthi maye umuntu ezelapha mhlawumbe umuntu uzo requesta umuntu uyihambela ngemoto yakhe umuntu ubamba ama-taxi ufuna ukuza la ekhaya ufuna ukuzosizakala la ekhaya mhlambe awubaphe nje kancane ama direction inamba vele isekhona angeke size sayiphinda kabili. Okay umuntu mefuna ukuza la mesuke edrobheni ugibela ama-taxi lapha ePhoenix Rank mesuka kaBesta ugibela ama-taxi asuka ayintuzuma eDepho mefuna ukurequesta usengangithinta ngoba inombolo ikhona ngizomtshela ukuthi ke aka requeste kanjani noma ke khona lento lezenza belungu kuthiwa ama-love bani alava isho phela uthi ngiyazazi lokho bese siyamnika ama-live location ama-live location current location live location impela simnike i-live location bese ke akwazi ukuthi afinyelelela kalula asizakala impela. Hayi ke kulungile asivalelise mhlawumbe ngathina amazwi akho
now December usufikile usengazama umuntu ngonyaka ozayo usengakwazi ukuthi azame ukuthi impilo yakhe ishintshe ibe ngcono phela khona abantu otsho usegive up uselahlekelwe nayi ithemba ekhaya udelelekile uyo ongasebenzi nakho njengoba qala nje kulungiselwa ukuya emakhaya omunye akasajabulelwa ngisho nayi izingane mefika ekhaya nxa ukuthi akasebenzi uthatheka kancane kubafowabo uthatheka kancane kosisi bakhe okanye kubo nemndenini eindawo emphakathini uqobo ngenxa yokuthi vele ngeke size sakubalekela ukuthi musuku ungasebenzi ungena income ekhona kwesinye isikhathi noma imizi ngefani kodwa kwesinye isikhathi abantu bakuthatha kancane mhlambe ngathini advice yakho kulabo bantu into zabe yimile amazwi engawadlulisa kulabo bantu khona lento uNkulunkulu ayenzayo kumuntu uNkulunkulu ufika abe nesiqalo somuntu uNkulunkulu bese ba nesiphetho somuntu ngithi kubo bonke labo bantu abanenkinga zokuthi impilo yabademile kulonyaka uNkulunkulu sakathi ngathi mebeqala unyaka lo soqala abasizakale bayibona impilo zabo seqhubekela phambili ithemba abantu bangalilahla umuntu futhi ke angathi mebona into zakhe ukuthi ke azilungi bese eholela entweni enjani ebhedayo ngithi ke ngoba kuzoqala unyaka umuntu akayitshela ukuthi ke mina ngoba angifuni uqamamanga ukulahlekelwa ithemba uthi ke ngoba impilo yami iyabheda kusho ukuthi ayikho into yami ezolunga kodwa ngithi kubo bonke labo bantu abempilo zabo abangathi sekuphelile uNkulunkulu ikhaya izoyiqala ngonyaka ozayo ubo bonke laba abangasebenzi uNkulunkulu uzobapha umsebenzi ngonyaka ozayo futhi bazosebenza futhi bangalahla ithemba mina ke angifuni umuntu olahla ithemba ngiyathanda umuntu obrave ngempilo umuntu impilo akayibambe iqine kodwa nje ngonyaka ozayo uNkulunkulu uzomupha amandla Siyabonga siyacela ababukeli bakwaJabulile Jule TV sesiyivala sesivalelisa sesithatha ikhwanyana zethu sesibuyele emuva sechazile ke umlapho wendabuko sechaze konke kwahlukanisa inhloko nesiqande into esicelela kuwena ungalapho ngasekhaya sicela ukuthi wenze ukulungela ucofa usubscribe button ucofa notification so that onke ama-videos esithulela wona azokhona ngabe lishaqale kuwena qala mina samba esingadalulwa sisophuma njengamanje sisihamba kanti ke futhi okunye ongaphinda ukwenza ungalapho ngasekhaya ungaka-evale nje ivideo ofa lapha ujoin ukuba i-membership ujoin ofoza nje lapho ujoin uba i-membership indlela osupporta ngayo noma indlela osikhuthaza ngayo ukuthi umsebenzi wethu lokho uqhubekile uyaphambili ama-comment enu ke siyawafunda ukuthi asiniphenduli but akuchaza ukuthi asiwafundi siyawafunda ama-advice enu nisuke nisigxeka asinqaba ukuthi igxekani but igxekani ngendlela eyakhayo mina Samba Sikazwelonke sengiyahamba asidibane kwi-episode elandela bye bye